Yazi kukhona ukuthi umngani wakho umthande, understande, uma unaye uyajabula, uyakhululeka. Kodwa inkinga yakhe ulwimi lakhe aliqondile, ulwimi lakhe liyahedla, liyalumela. Lo muntu uyeza uzokuvakashela lapho uhlala khona, makafika awuvele ngumngani wami, hawu thulane nguwe lo muntu, hayi awungimi lo muntu. So yacala uyacoca, ndoda kule weekend ephelile ngisho ngikutshelile ukuthi nomthandazo uyeza uzongivakashela. Yebo kuhambe njani? Hey uthe makafika nje ngathatha amakhondomu ngithi hayi thulane unezwi elikhulu. Okwesibili, lento oyikhulumayo ngiyazi ngimdala, intshebe igcwele ubuso, kodwa abazali bami abazi ukuthi ngiyayazi lento wena waziyo ukuthi mina ngiyayazi. Ngakho ungakhulumeli phezulu izinto ezinjena, singamane siyikhulume sesingekho la khaya, mama ulele, baba ula garage akekho ekudeni. So ngicela lento, yazi umngani wakho noma ngabe senise taxi rank khona lana yakhona, uvele ngithi thulane wena uzohlala no driver ngoba vele ku maths uyakakada, vele usixwayise maths ihlala phambili, mina ngizohlala kulama sidala ngemumva. Ngoba ngiyazi ukuthi uma sike sahlala soyi2 uzawuqala indaba akhulume ngalo lwimi lakhe mina ngilijwayele, kodwa ngiyalazi ukuthi emphakathini liyalumela, liyahedla. Ngikutshela ukuthi nakubo uma kunomcimbi kumele kukhulume ubhuti omdala. Yebo yena ngubhuti omdala lazalwa khona, kodwa akanikwa lethuba lokuthi akhulume uma kunomcimbi noma kunomsebenzi othile owenziwe, ngoba ulwimi lakhe lishiya abantu bangaphathekile kahle. Usho izinto mawuyinakisisa ukuthi hayi man, lento bekungamele ibekwe ngale ndlela. Yebo yona iqiniso, kodwa bekungamele ibekwe ngale ndlela. Yazi umngani onjalo, isihlobo esinjalo